Sawubona sesentshana. Yes. Siyaphila, siyaphila. Eh, ngakukhona ma. Oh yeah. Hey girl. Oh, bengibuzile sisi. Angazi imozwile ukuthi ungaba ukhona yini. Yebo. Ingihlola-ke le. Asambe nje kamereni. Hey, madoda. Ah. Sana zami. Hayi ke. This is my room. Alibona ke nawe ikamera lempohlo leli. Ngibona. Kodwa ke ngiyobheka umama. Ngizobuya manje. Yazi mina seswami ngithanda ukuthi umuntu angivuki. Ngikhuluma nawe, ngikhuluma nawe. Angithandi ukuthi umuntu angivisilile emzini kababa. Ngiyabuza ukuthi ukuphi umama. Manje uzokufosa ukuthi ngikhulume. Semzini kababa la. Noma yini engibuza uyangiphendula. Uphi umama? Umama eqede kwenzani loyo? Umama usingamnaki, ungasangishe imali. Sifona ungaphenduli usho uphendula. Manje kusho ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi uzongitshela ukuthi umama uphi? Awunendaba nje vele naye, sekusidinga ukuthi wazi. Uphi umama? Ntombazane. Uma washona. Nozipho. Alright. Sibonela ngikho right. Indaba. Akse. Ngakhuluma la. Ngumuntu ngifana nawe. Ngiyakwazi uku-understand isimo somuntu. Uma ukuthi kumele ublame mina, it's fine. Ngizoyithatha iblame. Sibonela ngicela uqala ngixolise indlela engiphethe ngayo izolo. Ngizwe nje vuka ukuthi isikhathi ungibona. Yazi Nozipho asekho isidingo sokuthi uxolise. Kanti umuntu okumele axolise la yimina. Besingekho isidingo sokuthi ngithi uma ngifika la ekhaya ngifike ngizenze ubhovungane. Ngifuna ukuthi ngilwe nawe. Uma wena ukuthi ubungekho right, it's fine. Ubunelungelo lalokho. Ngiyawazi umonakalo engiwenzile mina. Ngiyakuzwa Sibonela. Okubi nje ukuthi izinto zimi ngale ndlela ezimi ngayo. And futhi ngiyayisola ngalokho futhi angazi ngempela ukuthi uNkulunkulu wayi kwenza ngale ndlela izinto ezenzeka ngakhona. Why le nto ayenze kumama wakho? Kodwa Sibonela ustrong. Uzodlula kule nto noma inzima. Ngiyakuzwa. And futhi nomama. Isandla sakhe ngizwe. Ngibonga nje ukuthi yonke into yakwazi ukuthi ihambe kahle as usho. Nakwazi ukungifihla kahle umama. Isilonda sesosala nawe. Kodwa-ke Nozipho strong. Futhi ngiyabonga ungenzele khona mama wami.